Hey, you know it. Wothando enganingiwongithembisa ukuthi ngeke ungishiye, wothando. Ngashela-ke mfethu izolo, mfethu ngisazonike mfethu. Kanjani manje, mfethu? Kahle mfethu, kanti kushela kanjani? Kahle kahle vele, mfethu. Le ntombazane vele, mfethu, inomuntu noma inamuntu noma nje i-single? Umuntu mfethu wesilima. Bo manje ushela kanjani ntombi umuntu? Futhi ubani mfana lo? Ngoba isilima uyokhamsana mfethu. Oh, usho makhamisa wena, mfethu. Lo oyisilima. Yes. Umbheke naye, mfethu, indlela amumbi ngayo nje, mfethu. Indlela nje amumbi ngayo uba vele ongaqoma yena, mfethu, nje. Uyamqoma-ke ngane mfethu, wena vele saxoxa ngomakhamisa, zithini ngawo mfethu? Intombi Hayi khona. vele ambhemi mumbi wena, mfethu. Hey. Manje athi mfethu. Sihambe esitolo, mfethu, manje. Yazi ngempela mfethu. Awusho mfethu, indawo umumbi kanje vele, mfethu. Eh? Awusho. Ukubuza mfethu, ema, usuhle kakhulu, wena umuhle. Ayingcono mina, mfethu, nawe, mfethu. Hayi ngeke, wena uyisilima. Ngcono mina nginawo, mfethu. Yonke into la kuwena nithi mina ngibhosa. Uyisiphukuphuku. Yabo ngisho umlomo, amakhala amade. Yabo wena, mfethu. Ufana nse nobafo. Wena utheni bafo? Eh. Hayi mbisane yezwa. Eh? Umumbi yezwa. Yabo wena. Isilima. Awuboni uyisilima. Ngiboni ngisilima. Noma mfethu umuntu uma sezama ukukhombisa. Ukubuza manje into engayiboni. Isilima. Into engayiboni. Njalo uphukuphuku bakho. Buka la wena, mfethu. Hey, Oh, manje la- mina skiphani ngawo, wathula nje, skiphani ngawo. Usuke iqhude le mpahla, mfethu. Yabo. Ayini sithini, mfethu? Wena mfethu, wena ubekuhleka omunye iqiniso Ah, skiphani kahle ngawo. kancane, mfethu. Akuyona kuzona indaba zakho. Ukuthi ucasukile noma kanjani, akuzona indaba zakho. Wena mfethu Wena usukhahlele. lana indaba Yezwa. zakho, yazi. Usukhahlele. Bethi yini skiphani? Jonga. Phezu kwaphi intana yakho? Baleka mina. Wena ungalingi ukumangela isiqephu, yezwa? Manje ubani mfana dume naye izolo? Oh, lwamlisa laya. Ya. Hayi akangichazanga kanjenisa. Abe. Akangichazanga kanje. Utheni kuwena? Sesigcina kakhulu lawo. Abe. Ngachazeka ke nami. Ngibonile. Ah. Hayi bo. Yibo. Asengithanda hayi. Ngithanda kakhulu shimi indaba. Anize nezweni wena uzonowakho he. Uluya kade ngitshela ukuthi uyangithanda. Ase ngithanda watshela ngizokukhipha. Asho kuthini? Uluya konke lokho. Hayi uyabusa. Hayi uyabusa shame. Hayi wena umuntu. Kodwa phela nami ngisazobona ukuthi-ke uzothini wami. Usho thini ke zakho? Ezami phela ngixoxele koleyo guys. Sesibuyelene. Awusaso he. Awusixoxela indaba engaka. Yazi njani wena? Uthulile. Usathulile manje. Asasha kasashe. Ngizomtshela. Hayi awufihli awufihli. Akithi ngizomjaja. Ehhe Awuzi nazo. Ngisahamba ngizobe. Hawu sobona ngawe kase. Mfethu. Hey. Nginombona yabo. Sithini? Mfethu? Mina nginentombi, madoda. Sure. Sinentombi sonke vele. Eh, plus khona hayi longena ntombi-ke la thina. Oyishima. Hleke amakhalekhukhwini. Awu. Kula ngomakhalekhukhwini. Lalelani. Buka la. Nangu umbono wami. Azocheckwa. Manje Sibose nentombi, ongenantombi akadle parish lakubo. Sambe asambe. Kodwa parish lakubo. Ongenantombi akaxoshwanga kuwe. Ngathanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama we ngathanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama ye. Bona bafethu. Yaphila. Bengicela ukucwanga. Ndiya sami. Ngiyaphila phila. Ih, ngisangizokuchecka nje ibuphi yagcina izolo. Hayi mfethu, hayi isikhathi sisakhona hayi mfethu. Hayi bo kanjani manje? Kumele ngiyenze le nto. Ngicheat. Ngikhulile manje, ngicheat. Hayi kodwa ngicela ube ngikubone yabo. Vele ngisafuna ukucheck ama-chicks yabo. Hayi ube ngikubone, ngizobe ngisikwenze kube nokunye yabo. Hayi sure. Yebo. Ngi-right wena? Mina njani suku yakho namhlanje? Beluluhle lwakho. Manje ungangikhumbuli? Usho kanjani ukuthi ngangikhumbula? Uthi nasebusuku wena mfethu. Ngempela. Yashona mfethu yabona into engilethela ukuthi sengikhumbula yakho. Awazi ungiyani manje. Ngikunikela. Ngathanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama we ngathanda ngicela ukubona. Ngiyaphila. Mina ngiyaphila. Mfethu, sithandekani nawe mfethu. Ah, ngibeke emakudeni yabo. Ya. Mina mfethu ucabanga nje ngami. Sengalani nami ebusuku. Lohlele engqondweni yakho kodwa Indaba manje. Lutho. Izinto zesikole zifike engqondweni yami hlezi nje khona wena. Ngisho nasesikoleni sengiyasibheka yabo. Manje uready-ke ke ngaleya nto? Thengile outfit entsha? Nami sengiready mfethu. Sengithengile. Sure mfethu. Wenza njani ekuthekeni yakho? Hawu nami mfethu ingane mfethu ngifike lapha ngakhuluma nayo ngayibuza impilo shange hug. Wena sithini vele? Cha ngishaya bethi yakhe mina mfethu. Eh, dlala kuyimpopho. Yazi ngabhayisa mfethu. Yabo lento yakho uvele nje ungashaya ihug. Hayi kodwa lapha sakusenani. Ah, manje vele Yeah. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye I told her ngabe Yes mfethu. Mafethu akekho basulele mfethu lo mfethu. Ulele. Ulele mfethu. Mfethu mafethu akulele. Nanayi number yakho. No baba nani. Uba ikam. Eh? Uba ikam. Sizeni. Mfethu kuya mfethu. Uhlala ngala mfethu. Manje mabhebeza belunjani usuku lwezolo? Beluluhle lwakho belunjani? Nami ngekho right mfethu. Belenzeka leni indaba engekho right. Phela lapho angisajwayele ukuhlala ngedwa kanje yabo lona. Naloko bengicwasa mfethu yabo. Manje kuba ngcono seduze wena yabo. Ngawe ngisebe ngishayisela kuwena manje futhi izinto azingihambeli kahle la yabo mfethu. Buka la mfethu. Samthanda nje wena. Ya ngiyakuthanda indaba bonani. Hayi lutho nje bengibuza ukuthi konke engihluphayo yabo le mfethu. Yini? Mfethu abekhona umuntu engathi ungithole naye. Eh akekho kodwa khona inkinga evede encane nje evede yenzeka izolo. Ungitshele mfethu yini sifani iphi lonke into? Eyi, khona umfana nje ovede bafika la kumina, ngazi kubizwa ngesilima. Ethi uyangithanda kanjani sokufihlela njengawe Slim, isilima. mina ngithanda Ngamsethi slim. awusona-ke kodwa isilima. Ya. Waqhubeka Usho wathini? njalo nje kuthiwa wathi angazi ngimvume kanjani bese ngathi mina ayikho lona. Ngicela ukubuza-ke bambulu wami, wena uzomvuma ukuba? Ngeke ngoba usakhula. Angithembisi. Buka la wena mfethu, sokuhlangana ukuthi ubone yonke le manje emini ngiyoyenza yabo. Hhayi, ayikho inkinga. Buka la sonke eduze. Kumele ngimfake ngithanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Ngizokubona. Manje sicela besigcina sikhulumile zona gcina ukuthi uzomnika insala bengicela ukuyezwa-ke manje. Ayikho mfethu inkinga kodwa ubhebhi sifuna ukusola ngaleyanto besesolile. Wathini-ke? Ngaphika konke phela. Wavuma, wangasola lokho futhi njalo. Akasolanga phela. Singenile isilimo. Besibuka-ke nje mfethu, uyangithanda mfethu ungikhombise ngehagi. As long as ngisaphila mina ngisoze wakhala. I got the pictures on the wall. Ezwa, And your videos on the phone. Ngiyabonga nawe. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma.